Ngiphinde ngibingelele kunina benkosi. Ngithe ke ngiphinde ngibuye-ke namhlanje ngale mini namhlanje-ke ngithatha ithuba lokuphendula umbuzo oyobuzwa abantu ukuthi khona ngani isidingo sokuthi kufike ushembe emhlabeni ngoba uJesu wafika walishumayela ivangeli kwase kusala abapostoli balishumayela ivangeli kanjalo nabaprofeti. Kwagcina-ke sekunabefundisi kuleli zwe lase-Afrika abashumayela ivangeli likaNkulunkulu. Umbuzo kuyothi kanti ushembe yena wazokwenzani? Cha, bantwana benkosi, esikufundile ukuthi uNkulunkulu abantwana bakhe uyabalandela. Lapho behamba khona akasuke eduze kwabo. Uhlale kubheka njalo ukuhamba kwabo ukuze abakhalime la bakhalima khona. Bese kuthi la adinga khona ukuthi kube khona umuntu onjengabo ongenelelayo ukubakhalima kulokho esebekwenza ukuphambana noNkulunkulu, athume lowo muntu. Siyakhumbula-ke ukuthi uNkulunkulu isizwe sakhe wazakhela yena. Nakhe efika ku-Abrahama emkhipha ezweni lakubo, emusa ezweni elithile laseKhenani. Lapha ethi akayohlala khona ngoba ufuna ukwakha isizwe sikaNkulunkulu noma ufuna ukwakha ibandla likaNkulunkulu phezu kwakhe. Oshuthi ngamafuphi uNkulunkulu watomula umuntu othizeni phakathi kwabantu. Bebaningi abantu abathembekile nabahlonishwayo kodwa kwazokhethwa u-Abrahama. Sizokhumbula futhi ukuthi nakhona enzalweni ka-Abrahama ngo-Isaka indodana yakhe kwazwala abantwana ababili Esawu noJakobe. Kodwa uNkulunkulu wazikhethela yena uJakobe ukuthi ngaye ufuna ukukhanda ibandla noma ngaye ufuna ukukhanda isizwe sakhe. Ngeke ngingathandisisike kahle ukuthi thina njengamakholwa sithi isizwe lesiya ngoba uNkulunkulu wayekhanda ibandla ngenzalo kaJakobe noma ngenzalo ka-Israyeli. Kodwa ngoba kwakungabantu abahlukahlukene babizwa ngesizwe, kulungile-ke asikwemukele kunjengoba kunjalo. Kodwa engqonde kukhona ukuthi ngilandela umkhondo kaNkulunkulu ekhanda abantu bakhe ukuthi laba bayabantu bami. Sokhumbula-ke ukuthi uJakobe waba namantwana babafana abayishumi 2. Kulabantwana babafana abayishumi 2 ikubona la khanda khona ibandla lakhe uNkulunkulu. Owahamba nalo emva kokuthi sebephumile ezweni laseGibhithe nginqamulela nje ebese babekile ezweni laseKhenani. Wababekela amakhosi ukuthi abagade abaphathe. Kodwa ngiphuthuma lapha emvani kokuhamba kwaNkosi uSolomon ukuthi sizwe lapho sika-Israyeli sahlukana phakathi. Kwaba khona ukungezwani, abanye bengamamukeli umntwana ozalwa u-Aaron, ozalwa uSamson. Bafuna ukuzibekela wabo. Siyathola ukuthi izizwe eziyishumi lapho zaphuma ngaphansi kobuholi bendlu kaDavide. Base beba nowabo umholi ongekho kule ndlu kaDavide.
lo mholi wabo wabe sebakhela iJerusalema labo okwaba yiSamariya elaba seSamariya ngoba ebanqanda ukuthi bengaya eJerusalema uma beye eJerusalema bazosuke bakhumbule izinto uNkulunkulu ayebezela zona bese seJerusalema bese beyamhlubuka leyo nkosi eyayiphuma nezizwe eziyishumi zendlu kaJakobe. Ekugcineni kwakho konke lezo zizwe kaJakobe akwazi ukuthi zaphelelaphi emva kobe seyihlushwe amaSiriya ehlukumeze ehlasela zagcina zedukile zangazi ukuthi iphelelaphi. Kwagcina kwaziwa indlu kaJuda kuphela okuyiyona eyayinezizwe ezimbili okuyindlu kaBenjamini nendlu kaJuda. So ke engifuna ukuchaza ke ukuthi lezo zizwe zeduka zawulahla umyalo kaNkuluNkulu. Kangathi uNkulunkulu wabe seyifuna ezicinga lezo zizwe ngokwesethembisa esethembisile ukuthi uyohamba hambe ayihlanganise indlu kaIsrayeli ibe isizwe sodwa futhi njengoba yayinjalo ngaphambilini. Siyazi ukuthi ke nangesikhathi sekufika umbuso wamaRoma eJerusalem noma kwaIsrael babe sebehlakazeka abeIsrael bagcwala izwe lonke abanye babo behla beza la eAfrika. Labo kunenkolelo ukuthi abantu abamanguni bangabantu abayisizwe sikaNkuluNkulu. Ngeke ngakhuluma ke ngaphambilini ukuthi uNkulunkulu wayekhandela inkolo yobuNazaretha kwayinkolo yakhe wayishayela imithetho kwasekuba nenkolo eyakhiwayo yabezizwe okuyinkolo abayiqamba bezizwe ngokuthi inkolo yobuKristu. Ngenxa yokuthi izizwe kaNkuluNkulu zasenazo zedukile zaze zayingenela inkolo le okuyinkolo yabezizwe, uNkulunkulu wabe sebanomona ngokuthi abavusele abantu abazobabuyisela endleleni kaNkuluNkulu. Ngibuyele emva kancane ukuthi uNkulunkulu wathi mayesebona ukufuna ukuthola lezi zizwe zakhe wayesethi uzobavusela umbuso kaDavide ngokuthi kuzalwe uJesu. Inhloso kaJesu yayimbili kwakushumayela ivangeli plus nokuba uyinkosi esihlalweni sikaDavide. Okwagcina kungenzekanga ke kodwa ivangeli lakhe ayalithunywa uNkulunkulu namanje kuphilwa ngalo yilo leli abezizwe abalithathayo balenze labo. Balishintsha kuphela ukuthi lifane nenkolo yabo. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu wakhipha uJesu ezulwini ukuthi azolanda azocinga isizwe sakhe esedukileyo asihlanganise sibe isizwe sisodwa embusweni owodwa. Lalesi sasedukile salahlwa amaSamariya saye eSamariya uNkulunkulu wahamba uJesu wahamba eyosifuna. Nakho phela ezehlangana nomfazi waseSamariya amtshele konke bese zethi amaSamariya sesiyakholwa ngalokho esikubonileyo nasekuzwileyo ngomfazi. Wenza lapho uJesu wayezama ukuhlanganisa lesi sizwe njengoba wayethunyiwe ukuthi uzofuna izimvu kaIsrayeli ezilahlekileyo azibuyise kulahlekeni kwayibuyisele emthethweni kaNkuluNkulu. Usho njalo lapha encwadini kaMateyu 15:24 lapho ethi khona ngithunyelwe esizweni sikaIsrayeli esedukileyo. Usho khona lokho ukuthi uzofuna laba abahamba bezizwe eziyishumi abagcina bedukile baphuma emyalweni kaNkuluNkulu. So lokho ke uNkulunkulu akushoyo. Nakhona ke kulesi sizwe eseduka zahlakazeka ezinye zazofika la eAfrika. uNkulunkulu wathi mebona ukuthi ivangeli leli lafika nabezizwe la eAfrika eliyobuKristu
livangeli eledukayo neledusayo ngokukaNkuluNkulu, ngoba livangeli elikhipha abantu emthethweni kaNkuluNkulu. Usho njalo uJesu uthi, lowo ofundisa abantu ungawugcina umthetho kaNkuluNkulu, lowo ungomncinyane embusweni wezulu. Yilokho uNkulunkulu abesethi akakhiphe umuntu ezulwini, wabe semqamba igama lokuthi lowo muntu igama lakho kuba uShembe, ukuthi aphinde eze emhlabeni eze kulezi zimvu zakhe uNkulunkulu ezilahlekileyo nezedukileyo azibuyise kwedukeni kwazo. Uzibuyisa kanjani? Uzibuyisela ekuthenini ashumayele ivangeli lokuthi abantu ababuyele emthethweni kaNkuluNkulu, bagcine umyalo kaNkuluNkulu njengoba lokhu wayewuyalile. Ubhala kanjalo uShembe esihlabelelweni semthandazweni weSabatha, uthi mesabeni uJehova nigcine imiyalo yakhe njengalokhu anilobele yona ngenceku yakhe uMose. Akho vangeli elisha uShembe ezolishumayela, kodwa ezoshumayela ivangeli lombuso wezulu elalingasashonyayelwa yilabefundisi ababefikile bezizwe, ngoba bona bebengazile ukuzoshumayela ivangeli kaNkuluNkulu, kodwa babezoshumayela ivangeli lokuthi abantu bakaNkuluNkulu abaqhele kuNkuluNkulu kodwa bakhonze enye into ongeyena uNkuluNkulu. Ingakho ngathi phambilini leli vangeli ligqugquzela kakhulu indaba kaJesu kunobe ligqugquzele indaba ukuthi uJesu wayezobuyisa abantu ekwedukeni babuyisele emthethweni kaNkuluNkulu. So ke kunesidingo sokuthi uNkulunkulu mayebona abantu ikakhulukazi besizwe samaNguni sebephumile emyalweni wakhe, akhiphe umuntu onjengabo ozobaqoqa njengoba washo uDuteronomy 18 ukuthi ngizawuthuma umprofeti onjengani ukuze amazwi ami ngiwabeke kuyena. Ingaleso sizathu osanza ukuthi kube noShembe emhlabeni, kube noShembe lapha eAfrika onjengabantu baseAfrika ozobafundisa ivangeli likaNkuluNkulu okuyilona vangeli eliphilwa embusweni wezulu. Yilokho okuphambili kunakho konke, ngoba abefundisi abamhlophe bathi mabefika la kubantu babatshela ukuthi abantu imikhuba yabo noma izinto zabo abazenzayo, impilo nhlalo yabo, mhlambe okunye kwakho ukugqoka, indlela abagqoka ngayo ukuthi bafake izidwaba, bafake amabheshu, ixabene noNkulunkulu leyo ndlela. Ngakho abakhumule bafaka amabhulukwe, bafaka amalokwe ukuze ubathandwe uNkulunkulu. Leyo nto uShembe wafika wayichitha, wathi uNkulunkulu akashongo njalo. uNkulunkulu wathi uthanda umuntu enjengoba enjalo, kodwa agcine umyalo kaNkulunkulu kuphela, lokho akufuna uNkulunkulu. Ngalokho angisho ukuthi uNkulunkulu nabesifazane bafuna bafaka amabhulukwe, cha, babevele bengawafaki kakade ngaleso sikhathi, ngoba babazi ukuthi amabhulukwe izinto zamadoda, futhi amabhulukwe ngaleso sikhathi ayegqokwa abantu laba ababelungu ababephikisana nomthetho kaNkulunkulu. So ke labesifazane akabavumelanga ke ukuthi ngalekho sekungathiwa ngoba nakhe ethi ufuna uzunje uba unjalo, kusho ukuthi bona sebengawafaka amabhulukwe. Cha, lokho akusho lokho, kodwa okuphambili kugqugquzela ukuthi uNkulunkulu uShembe wathi kubantu, wozani nawo amabhesheni, wozani nazo idwaba necholo zenu, uNkulunkulu uyanithanda ninjalo ngoba uyena owathi ensimini yaseEdeni wabulala isilwane wabashukela izinto zokwembatha uAdam noEva. So ke kuleso sizathu esenza ukuthi uShembe afike emhlabeni, wafika abantu benza imikhuba eminingi eyayingamasiko ababethi amasiko abo,
uShembe wafika wathi no, lamasiko yenu awahambisani nomthetho kaNkulunkulu, ayaphikisana, ayekeni. Kangangokuthi abantu abashumeza kuqala abaningi babo uShembe wayebafaka ey'nkonzweni lezi ezazikhona. Ngaleso sikhathi kwakunenkonzo American Board okwakuyiyona eyayikhona idumile ngaleso sikhathi. Endaweni ayishumela kuzona wayebathathe bafake kulawo mabandla ethi abangene khona, kodwa befike behlukumezeke ngoba befica ukuthi imithetho kaNkulunkulu ayigcinwa khona, isabatha aligcinwa, bagunda amakhanda nani nani. Kwaze wagcina uShembe esekhandeke noma esevule ibandla lamaNazaretha. Lelo bandla ladaleka ngenxa yokuthi abantu babengenayo indawo la bakhonza khona uNkulunkulu njengokwemthetho yakhe. So-ke bengifisa-ke ukuthi sazi ukuthi uShembe, mawubona uShembe ubona ubuNazaretha, mawubona uShembe ubona ubungcwele. Mangikhuluma ngoShembe ngikhuluma ngoShembe lo owathunywa uNkulunkulu wampha igama lokuthi uShembe. Angikhulumi ngalezi zimo ey'khona njengamanje, kodwa ngikhuluma ngengqikithi yobuNazaretha ukuthi mawubona umNazaretha ubona ubungcwele, mawubona uShembe ubona ubungcwele. Ukuthi khona namhlanje abantu asebephumile kulobo bungcwele, kusho khona ukuthi nabo bahlubukile njengabezizwe abahlubukayo, lezi azizwe ezishumi, futhi uNkulunkulu usabacinga, uyabafuna ukuthi ababuyisele khona. Futhi uyazi noNkulunkulu ukuthi bayofika abantu abalwisana abayisivuno sikaSathane, abayofika belwe nobungcwele ukuze ubungcwele budumazeke, ukuze kudumazeke uNkulunkulu. Ilokho-ke bengithi angucacise ukuthi kungani kukhona uShembe bekhona befundisi, ingane eshumayela ivangeli elehlukile kunevangeli eshunyelwa befundisi. Ngiyanifisela-ke ngathi beningalilalela ivangeli likaShembe eliyilo, sizothi sinichathazela nje ukuthi ivangeli likaShembe eliyilo yiliphi. Inkosi nibusise.